Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama uPastor Ningi sibuya nodaba lwamaphupho njengenjwayelo okubalekile ngizokufanele subscribe like le video yiba ilunga lale channel contribute at least ngemali engango-9 ngenyanga. Siyabonga kakhulu ukubona bonke abantu ngabalandeli bale channel, abantu abayihlupha becontribute. uNkulunkulu nonke anenzele umusa la enithatha khona kuphinda phindeke konke nikuzama empilweni kube impumelelo. Sibheka la udaba olika ethuli joy uthi kusho ukuthini uphupha umuntu esuza. Okay, nake singakusho. Number 1, asikhulume nje ngawo umusuza ngoba kuyafana uma kuwe noma ngomunye umuntu kungasho nje into eyodwa. Ngaba uwe ngaba umunye umuntu ushithi makunguwe then if sekungomunye thatha lento esithi uma uyenzeka kuwe ingasho lento leyo apply it yabona. Yeah. Number 1, uma uphupha nje ngomsuzo sikithatha nje ngoPaulube uma usuza lo uvamile ukuthi lusho la ukuthi kumele uqikelele uma ukhuluma kungenjalo usuke uzoyilulaza uphoxeke noma usithele ngehlazo noma uzibangela isicwacwa kubantu ngokuba uvovo liyakhipha. 2, uma uphupha futhi ngomsuzo kuwuPaulube uma kungukuthi uyasuza lo ngasho ukuthi wenza mhlawumbe izinto ngendlela enobula noma enendelelo okanye intukuthelo ezobe seyenza abantu bakwexwaye. 3, uma uphupha futhi ngawumsuzo singathatha njengawoPaulube uma ngukuthi uyasuza olingabe nje lusho ukuthi usuke uzokwenza into eyichilo noma uzokwenza ichilo elizokwenza ukuthi uphambane nabantu noma kugcina uphambana nezidalwa zakho. Yabona should ngenzeka kukhona into eyichile ezokuphambanisa nabantu noma ezokuphambanisa nezidalwa mangukuthi ubone uqeqebule udwi. Number 4, uma uphupha futhi ngawumsuzo kuwuPaulube uma usuza futhi lungasho ukuthi hayi mani ungenzeka ukukhulumela safuthi no nokuzokwenza ukuthi ugcine usuhlukana nomuntu omthandayo nomkhathalele. Asivale ngokuthi ke Number 5, uma ngenzeka futhi uphuphe ngomsuzo kuwuPaulube uma omunye umuntu esuza ke kwesisikhathi lokho kungasho ukuthi suke lo muntu ezokudumaza ngokuthi ekukhulume kabi noma esabalalisa amahlebezi amabi okanye ekwehlisa isithunzi noma ekululaze aphinda kuhlinzele ezibini. Yabona. Siyabonga. May God bless you. Besibheka la ngidabula ukuthi umuntu eyisithuke esuza noma kungomunye nje osuzayo into eyodwa kuyafanana. Lokho besingakusho ngokuhlukana kwegaba ukuthi ngenza kusho lokho nje kodwa akuyinto embi vele. Into embi uma okuvamile ukuthi mawudwi so siyabonga kakhulu uNkulunkulu akakulonde uNkulunkulu akufusise ize kubalekile zokufanele sebenzisa le number yami kuphela ukungifonela at least ngabona yini ekseni ya ku6 ntambama. Emva kwalokho sizokhuluma ngoba mina nawe sivumelene but uWhatsApp ungawusebenzisa ingane kwethu please.